hayi ngiyabona ukuthi ngempela indlela ehlane ngiyivulile. Bafowethu ngiyanicela ishoni noma yini eniyithanda ukisho. Lento niyicabangayo nje yazi kusho ngisho umuntu ongaganiwe akhulume ngami nginabafazi. Ongaganiwe nonke kazaganwe akhulume khona manje ke khona bathi siyamhlula isithembu. Kodwa nina nikaze nisibone isithembu siqala. Nisibone sesisebenza isithembu abafazi sebelapha. Anizange nibone kuqalwa kwakhiwa abafazi babe khona. So igcineni kosuku uNkulunkulu akabheki isiqalo ubheka isiphetho. So sibambe lapho umthandazo wami munye ukuthi engathi ngafika kumnikazi womuzi lo enivele lethi angimiyeka aphumule. Ngingamiyeka kanjani umuntu wayekhuluma nami engitshela ukuthi kuyoba nje kube nje. Angithi ngiyakubona. Bafethu asinibingelele sibonga ukuthi niphinde nabuye nazoba nathi futhi ke. Ngiyathemba nayibona iclip, sifethe iclip kananga ubaba wekhaya, ubaba wakhe, iEtli King. Bafethu into eyenzakalile umseleko wenze ivideo wayifaka ku-Instagram wakhe. La bechaza khona ukuthi no khuluma into eziningi uqala wabonga nina ama supporters ukuthi uyabonga ukuthi nimthandazise last season which is last year Kategula wazoba right waphinda futhi wabonga ama supporters indlela enisupporta ngayo uthando nesithembu, which is a good thing because uthando nesithembu if you can check ama views akhona enza kahle kakhulu. So yini izinto I appreciateile. Another thing ayikhulumile lafana umsele last season mafethu uma uthi awazi le video isuke laphi le ayenzile last season usuke abantu abaningi nakwishow saka sakhuluma ngayo ebheke court lawa esuka khona amanye ama creators. Last season bebengafuni, previous season actually bebengafuni umuntu umcriticizeayo okhuluma negative ngayo bemsuka kuma social media abanye babo. But manje uthi no yonke content creator khona wonke umuntu no Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, you can say whatever you like, you feel umseleko akanandaba, and you understand ukuthi isimo somsebenzi South Africa siscarce, so you can do sanibonani people of uMzansi. Hayi ngiyaphila le ndoda eza kunina umseleko uyaphila. Ngizobonga futhi uyazi kule bani unyaka odlule noma ngalwanyanga ngathinteka kakhulu emzimbeni ngigula ngingaphilile, and ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi angihambele nami angangiphilisi. Uyabona namhlanje akudinga ukuthi kufike umuntu osuka phesheya noma osuka kuphi azongitshela ukuthi yazi imsele kwemzini wakho makuthiwa ukho kuyokwenzakalana, ngoba uNkulunkulu wangipha lelo thuba lokuthi ngikwazi ukubona ngizibonele mina ukuthi yini ezokwenzeka mase kuthiwa angikho. Mhlawumbe abanye abantu enibaziyo esikakhulukazi laba abangiganile bayofika mhlawumbe ngeke bafike futhi abanye. Kodwa ke ukugula akubanga intembi kwakona. uNkulunkulu wasilekelela kakhulu ukuthi sikwazi ukubona izinto ezijulile lezi esisazibona namanje. Namhlanje njoba kuyisonto kade kuyiphasika ngike ngaye esontweni, yazi umfundisi washumayela into eyinkinga kakhulu lapha. Wathi uNkulunkulu uma kunika into akakwenza umnikazi wayo, so akakunikezi ownership, uyakunikeza nje into ukuthi kubonakale ubukhulu bakhe. Ngabona ukuthi yazi lento ifana nalento enihlale nisho nina nithi umsele kuyamanipulate, because uNkulunkulu akayifuni into angakunikezanga yona. Ukunikeza into. Wathi sikhuluma ngamadoda afana noAbrahama okwathi uSara esezele indodana, wathi uNkulunkulu hamba onikela ngaleyo ndodana engikunike yona. Uthi uNkulunkulu ufune yakhe. uHana owayekhala ehlekwa umnakwabo ethempelini wayibuyisela kuyena uNkulunkulu indodana le kade emnikeze yona.
uNkulunkulu ufuna indodana yakhe, lokhu nina nikubiza ngokuthi manipulation, nide umsele kuyamanipulate. Ngizwile namhlanje ukuthi ngiright, ngisemkhondweni, ngifuna okungokwami engangikunikezile, angifune engingakunikezanga. But yazi nayi into engithintile, uthi umfundisi kuyavela ke mawukhungethwe umoya obumntandane noma ungeyona intandane, because uma ngabe ungeyona intandane uthi izinto belongs to us. Uma ngabe uyintandane, intandane ilwela ukuthi izinto ezami. So ngenye indlela ke manje abantu kungenzeka bafune ukuthi izinto obukade uthi wena ezakho nabo bathi bona ezami lezo zinto. But ke egcineni kosuku ngizobonga abantu baseNingizimu Afrika, ngiyanibonga nje nonke ngemthandazo yenu. Izolo bengihambele omunye umngcwabo wakaMseleku, wathi umama, uyazi ngesikhathi ugula Mseleku, baningi abantu abathandazayo. 1, bethandaza ukuthi ungafi. Number 2, bethandazela ukuthi amakhosikazi angakushiyi, labo khosikazi azongishiya manje. Number 3, bethandazela ukuthi engathi uhlelo lakho uthando nesithembu likaqhubeka. Ngathi mina hawu kwakuthandaza abantu besifazane, hawu abantu besifazane engibaziyo ukuthi abangifuni. Kodwa yazi ke khona into esengiyibonile-ke nje enkulu kakhulu. Awakhuluma amadoda lapha ngami ko-Facebook nako TikTok, umzele kunje, umzele kunjena. Hayi, ngiyanibongela bafowethu, niwasebenzise lawo mathuba. uFacebook njengoba sayedala amathuba omsebenzi eholela, thina njengabantu bakaMseleku sonke siyaninikeza icontent. Ithatheni leyo content niyi-break it down, niyisebenzise, ngoba ekugcineni kosuku izofaka isinkwa emakhaya, izonenza futhi ukuthi nilale nidlile, because uma ngabe ningayiboni ithuba, cabanga we create content na, and iya trenda leyo content and inkulu kakhulu. Angisoze nganivimba noma ningathi lo muntu owenza amakhosikazi abakhona mubi, ngeke nginimangalele, ngiyabuka nje ngilalele. Uyazi kwi-inbox yami ya Instagram ngithola abantu bengi-inbox bangithuke, ngithi kodwa labantu ngeke bayenze lento engiyenzile. Kukhona udadewethu nje lapha uThandiswa, ngicela ukumbonga kakhulu, umntakama ngiyakubonga, wathi ukhuluma wathi kumina ngeke ngize ngiqale ngikusole mntakama ngoba uvula indlela ehlane. Hayi, ngiyabona ukuthi ngampela indlela ehlane ngiyivulile. Bafowethu, ngiyanicela ishoni noma yini eniyithanda ukuyisho, lento niyicabangayo nje, yazi kusho ngisho umuntu ongaganiwe akhulume ngami, nginabafazi ongaganiwe nonke kazaganwe akhulume khona manje ke khona bathi siyamhlula isithembu, kodwa nina nikaze nisibone isithembu siqala, nisibone sesisebenza isithembu. Abafazi sebelapha, anizange nibone kuqalwa kwakhiwa abafazi babe khona. So egcineni kosuku uNkulunkulu akabheki isiqalo, ubheka isiphetho. So siyibambe lapho. Umthandazo wami munye ukuthi engathi ngafika kumnikazi womuzi lo enivele lithi angimiyeka aphumule. Ngingamiyeka kanjani umuntu wayekhuluma nami engitshela ukuthi kuyoba nje kube nje kube nje? Angithi sengiyakubona manje phela isizathu esenza ngiluke ngikhulume njalo ngoFlow. uFlow wayengitshela ukuthi uma ngabe kufanele ube nalomuzi, uwena udinge ukuthi ubekezele. Makufuneka ube nalomuzi, uwena udinge ukuthi uwondle. Waphinde wangichazela wathi ngeke uhambe uyoluka usebenza uyokondla uhleli la ekhaya. Namanje ngihleli kwakhe ngihleli kwakhe, ngithi ngiyavula la kunuka isikhunta kumuzi wakhe, angazi ukuthi kuzothiwani. But egcineni osuku yazi ukuthi thina sicabanga ukuthi umuzi ungathi, yabona labantu labehleli khona kunuka kahle, kodwa emzini kaFlow kunuka isikhutha. Ilona ishwa ke la ngempela lelo.
isebenziseni ke le video niyifake ku TikTok, niyifake ku Facebook, izonenzela imali. Sonke sibe nemali. Sijabule. Uyazi ke kusho indoda lapha inganalyze ithi umseleku urongo nje. Ngithi as long as uzokhola amaphela inyanga, because uFacebook usenzele lo, sebenzisani le content. Ningayenzi iphutha lokuthi ningahlupheka kudliwa, ningalamba kudliwa. Hayi bafowethu ngeke. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ke ngigulile. Ukugula kungivezele izinto. Uyabona nje ngasuka umuntu la athi uzongibonisa uyadlala. Mina ukugula kungibonisa izinto ezinkulu kakhulu. Whatever igama laMseleku akanandaba, wena wakho nje as long ukhuluma positive akanankinga. So ezinye izinto ezindaba ezimnandi lezo kithi especially ama creators, ayekho umuntu osezosiwa lento yokusuzwa ikhumbule enzaka lapha no Felix Hlophe usuya ama creators amaningi kabi last season engafuni bekhulume bad ngaye kuma social medias. Abantu abaningi bebevaliwe, so kuvuleka ama creators kuzokwenza ukuthi content nayo yakhe iqhubeke ikhule more. Vele uthando lwesithembu njengoba bengishilo lenza kahle kakhulu when it comes to views. Another thing I mentioned lapha uthi makukhulunywa kanje ukuthi umuntu yakhuluma ku TikTok uthi nibetshela ukuthi abantu abangamfuni amadoda abantu besifazane, but uyamangala mayibona kakhulu ubona amadoda amaningi akhuluma ngaye ayamgxeka. Ngithethe lapho amadoda amaningi ngibona ukuthi uyagadla ke lapho. Amadoda amaningi akhuluma leyo nto leyo awashadile. Kodwa siyakwazi ukukhuluma ngomshado wakhe. Yezinye zezinto le mozoyilalela le video le ngizoyifaka after la ephelele. Ngiyazi ubusabona iclip. Ezinye zezinto ayishilo lezo ukuthi umshado awulona ijele. Ubavumelelile abantu ukuthi bengene isithenjini sakhe. Abantu abaningi bakhuluma wabengaphandle abasunderstand isithembu. Uyazi ukuthi leyo nkulumo yakho uyathanda ukuyisho, ukwayisho kusesinonto lapha ukuthi usesinonto uyakhuluma nje ngoba akasazi isithembu and akekho isithenjini. So usho ukuthi nakithi usho njalo ukuthi sikhuluma kakhulu kodwa asiganiwe and futhi asisazi nesithembu. Yeah. Another thing futhi I mentioned ukuthi ade sesontweni noma wakwakhe siyazi vele kumacele phela loyo first lady ade ehambe naye esontweni uthi into ekhulunywe lapha imenzo wabona izinto ngenye indlela wa appreciate nokuphila nempilo yakhe. That's why yenze le video le. So bafethu iyona ivideo le, ngiyacela ni enjoy. Yeah bafethu when it comes to uthando nesithembu ngesakwazi ukufaka ama clip. YouTube yahlupha bafethu, shama copyright inqwaba, so sizokhuluma kuphela, so analyze kuphela. Yeah mhlawumbe enjoy mayise analyze kuphela because ama clip usushaya kakhulu ama copyright ukuthi kuset strike esodwa sathola strike sokugcina i-channel bayishasa down. So asikwazi ukulose i-channel bafethu, siyaxolisa kakhulu ngalokho. Nathi besathanda ukunifayela ama clips sikhulume but akusenze khona. Siyaxolisa kakhulu, sicela niqhubeke nesisupport na ama analysis esiwenzayo. I think enjoy njengoba bena enjoy kuqala sekuzoba yiwona kuphela and then engage kakhulu nani kuma comment section. Sithi siyabonga until next time.